UZuko waqala ukudansa eseneminyaka eyisishiyagalolunye ubudala elandela enyathelweni zomfowabo omdala. Nakuba abangani bakhe bakulaxaza ukudansa kepha yena waqhubeka wagcina esethola ithuba lokubonakala emhlabeni. And they told me that I'm the overall performer of the dancing category. So then I received a $60,000 scholarship, which entails me to go and study that side for 4 years. So basically from now onwards, I was excited. I even shed a tear. Wahlabana ngomfundazwe wamadola aseMelika ngama-60 okuyizinkulungwane eziyisishiyagalolunye zamarandi. Lo mfundazwe uzomelekelela ecijeni ikhono lakhe lokudansa eMelika kule minyaka emine ezayo. Umndeni uyayigqaja ngaye. I was so glad, and for the whole night I cried, and on the other hand I was so heartbroken because we were busy preparing the funeral of the mother. Impumelelo kaZuko ilethi ithemba kule ndawo ekhahlanyezwe ukungabikho kwemisebenzi, inhlupheko kanye nezidakamizwa. Zuko achievement inspire us to start a dance group in Raswater. The dance are taking us very far. I think it will take us very far. UZuko ulindeleke ukuthi alifulathele leli alibheke eMelika ngoNtulikazi ngonyaka ozayo.